Hawu mxoleleni uThabani Hlatshwayo. Ngiyacela mxoleleni. Hawu mxoleleni bandla. Uyenzile ivideo usexolisile. Hawu kodwa abantu. Hawu. Yazi akekho umuntu engimfisela thafe la emhlabeni. Engimfisela nje ipunishment yakhe kube ukufa. Afele into ayikhulumile noma izinto azikhulumayo bese ephanishwa ngokufa. Awu bafowethu, ne death sentence isekhona eSouth Africa abaziyo ngalezi zayikhathi kwakuba amacala bafowethu aserious. Kwamanye amazwe isekhona i-death sentence, kwamanye amazwe mawunga research ikhona i-death sentence kodwa kuba ama criminal offense aserious. Hayi ukukhuluma bafowethu. Kanti sekwaphele lapho ukuthi okoniwe ngomlomo kulungiswa ngomlomo. Uyalideserve naye uxolo bafowethu. Uzehlisile, uxolisile. Ngiyacela balandeli balaba bantu uThabani Hlatshwayo akhulume ngabo. Ngiyacela ningazilweli, ningaphindiseli, ningambulali. Akukho nje umuntu bafowethu odeserve ukubulawa abulawela into ayikhulumile. Yebo khona kufika kabi, umlomo uyakwazi ukuyihlephula inhliziyo ubashiya abantu bengekho right kodwa awu bafowethu njobe secela uxolo nje ngiyanicela mxoleleni. Ukhuluma kabuhlungu nje futhi umuntu wesifazane mawukhuluma kanje ukuthi lo muntu okhuluma ngaye la abaziwa nababulali bakhe. Uveze ngathi manje wena unolwazi ukuthi lo yabhuti okuthiwa udubula wadlula kanjani emhlabeni. Hayi bafowethu, hayi. Hawu simcelela uxolo please. Mina nje angithandi ukufa kwa akekho umuntu engimfisela ukufa. Mhlawumbe ke ngiqale la ukuze mhlambe ngikhulume into enza sense nenamandla kwabanye abantu. Ngiyazi abanye abantu sebezothi hayi why khanda le video lo mfana lona enye into ayifuna inkani. Ngiyakutshela mina enye into ayifuna inkani. Uyabona uma ngabe noma ngathiwa usebenzisana nomuntu othile ecela ukuthi yenze ukuthi sebenza wenza ukuthi uma ngabe usuyibona leyo nto leyo ukuthi ayingeke lento le usu acknowledge namaphutha lo muntu ofike kuwena ukuthi hey kodwa lo muntu naye hayi wenza inkinga lo bese uyabona idamage ayenzile ukuthi hey nale damage ayenzile inkulu lo sekufanele ke lapho ke wenza ukuhlakanipha ke nje nendoda ungalibeli umenkanini uthi hayi mina ngazalelwe enkanini kuyangihlula ukukhothamela abanye abafana. Cha, kusuke sengayiwa ngalokho. Kusuke sekiwa ngokuthi uprofessional kangakanani. Yabona? Futhi lento ke iyaqala ngisho emlandweni ukuthi mina ngikutshele ngesimo engisibona ukuthi lesimo lesi esenziwe lo siyabhetha. Yabona? Ake ngiqale la mina ngiulandeli ke indaba ukuthi mhlambe ngilandela ama-artist ukuthi ngizokwazi ukuthi lele artist lo ngubani lezalwa phi kanjani. Angiyilandeli lento kanjalo. Yabona? Mina ngisuke ngihleli ngilele endlini thola ucingo kuthiwa hey ndoda lana ngiskenye umuntu imali bese ngihamba mina ngiyobuza ngaleyo mali ngiyifune leyo mali ngiyithole leyo mali. Yabona? Okay, all right. Ngathola umbiko. Yabo wafika kumina kwathiwa hayi mfethu lana okhusane nonala benza into wrong bathatha imali yesoso kanje. Yabo i-evidence yako konke lokho ikhona. Yabo mina ngase ngiyasuka lapho ngayithulela futhi ngaleso sikhathi angizange react lento ngayithola kwakuye Saturday if I'm not mistaken. Angizange ngireact nga-relaxa ngaze ngayi-attenda ngakusasa nakhona futhi sengifonini ngiyiconfirmile leyo nto kumuntu okade ibi. Hayi okay kwase kuyaya kusho ukuthi naye umuntu lo ubonile ukushuba kwesimo thayi lesimo shuba kakho wayishintsha indaba wathi hey manje umndeni awusafunda into discuss ngesimo sokuthi bafuna
laba benze umcimbi othile walomuntu ogcina and nangalento yokuqedela umusi. Hawu, ngabe nifihla induku emqubeni yini mangabe nithi nifuna kwenziwa umcimbi, nifuna uqedela umusi ukuze at least izobe seyakhuluma. Kusho ukuthi lapho nisumuntu nimhlomele kodwa ningamtsheli. Mina I tried looking for inamba yaKhuzani, ngamthinta azange alibamba ucingo, ngamfonela uBabunala nangamthinta azange alibamba ucingo. Okay, ngibonile ke izitha sami ukuthi kunala khona mangenza ulive zibe se editor ngevoice yami. Hayi cha, hayi ninkunzi ka TikTok zafaka la ngithiwa khona inhlamba ngiqeda ngimention igama lika Babunala negama lika Khuzani. Mina ngasho nje kwaba clean futhi lo live recorded ngathi mina ngiyiBlue Nation ngokuthanda music, ngiyamdlala uKhuzani kodwa angeke ngikwazi umthuku futhi angizange ngimthuke ngisho unala ngoba mina le ngandibiza uBabunala ngangilibele ngithe Babunala, nayo ke indlela engangikhuluma ngama ngikhuluma nabo ngaze ngasho ngathi angisiboni kodwa isidingo sokubathuka. Kodwa ngibonile ukuthi kunempi isephushi agenda yazo eselibele efaka iphathi ukuthi hayi umthukile kanti ba edithile. Ake ngisho nje kanje mhlambe omunye umuntu uzothi hayi igwala kulona akubona uba igwala kodwa ukukhula. Baba uKhuzani nawe Babunala, emva koku-acknowledge ukuthi kwamuntu wangilethela i-information akuyena umndeni, nanoku-acknowledge ukuthi hawu umndeni nawo uyaconfirm ukuthi hayi thina sinankinga, nokubheka ukuthi bese kuxokozela lokhu mhlambe nomona busukhona. Yingakho sengithi angizehlise kuwena babuKhuzani, ngiphinde ngizehlise kuwena Babunala, ukuthi abantu ke bazofila kanjani ngaloko anginankinga. Kodwa nje babuKhuzani noBabunala ake ngithi nje kinina nje nobabili specifically lento inilimazile futhi ngiyaxolisa. Anginankinga ke nenhlamba eziyolandela nabantu bazongibuka ukuthi hayi xoliseleni bengafanelanga. No, this is just for me and my company and nendlela engibona ngayo damage ukuthi hayi ngeke balimela abantu and lo muntu olethe lento wanaye akasazazi nayo ukuthi umephi. So angingaqinisa ikhanda noma into ingayona lento kade ishiwo kumina ekuqaleni. Angehlise nje umoya ngube phansi umoya mase ngiyatshela futhi lokhu babuKhuzani nonala ngikwenza nje angisajesiwe, aningifonelanga, angikaze ngikhulume nani. Ngiyakwenza because ngilibele ngi-acknowledge ukuthi no yazini i-public land ilimaze kakhulu ngoba umuntu adelethile kwanaye akasazi nayo ukuthi uzothini. Kungcono kube namhlambe uyasho ukuthi ubekhisho ubani. Mina ngathola ngisho i-screenshot se-phone call eyayinawe Khuzani umzimba ukhala imali nomunye wesithathu angisazi bathi ubani noma umbeni umpumelelo noma ubani angisazi ukuthi ubani kodwa nani bathathu kuleyo call. Yabo, so ngiyafisa nje ukuthi lento indlule ivele iphele. MaBlue Nation ngiyazi ukuthi nilimele futhi lokhu angikwenzi ngenxa yamavidiyo ade trend mhlambe ngithuswa kwenziwani. Ngikwenza ngoba ngibona nenxeba eseninalo nami akuyona intention yami mhlawumbe ulimaza ngaka. Mina umsebenzi mawufike kimi mfanele ngenze umsebenzi wami makuthiwa collect imali mfanele ngicollect imali nje kuphela. Kodwa ke kulokhu ayicha ngiyibonile ukuthi hayi lento lalo ifuna ungifaya emgodini ngenxa yento ukuthi umuntu ungiphaphalazi nje wayokhuluma into elethwe umuntu kodwa naye wayekhuluma nje ngoba nabo laba abakhulu bebengayibambi incingo bengafuna ukubuya kulento. Nami ngayikhuluma ngendlela ebekwe ngayo, yabo. And into ebuhlungu ukuthi laba bafaka inhlamba ke manje sebe edit ama-video. Musana ukufaka abanye abantu obishini. Nina ilwana impi yenu nodwa, musana ukungena entweni ebhekane noKhuzani bese niphushele agenda yenu. Ngiyabonga kakhulu. Babunala, Babukhuba, ngiyaxolisa kakhulu.